Uzobe isicukuthwane esikhethekile kwindumezulu lomcimbi wezitombi uDanasoli odume ngomdwebo weDanasoli. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezwa mina uveza intuthuko ngakhuma lobathi ilaspo namagumeti. Mhlawumbe umuntu usemusha ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Uzoba isicukuthwane esikhethekile kwindumezulu lomcimbi wezitombi uDanasoli odume ngomdwebo weDanasoli. Unhlalonhle Mazubane oneminyaka ewu6 uhlala esigodini sakolangakazi enhlungwane ufunda ugrade R imvelo yamaswazi. Umenye ngokukhethekile emcimbini kaMiss and Mr INdoni Cultural South Africa ozoba se-ICC eThekwini ngoDisemba mhla zu-6. Lokhu ke kulandela ukuthi lo mfundi abe undawuze kwayo enkundleni zokuxhumana ngomdwebo wakhe weDanasoli. Unhlalonhle uchaza abaningi ngomdwebo wakhe obesebenzisa eklasini lakhe. Uthisha wabo sodume kakhulu ngoma Mdube neteme eselisabalele kulele lithi Mdube mfowethu angikwazi ukubhala. Uthisha wakhe unkosana noNhlanhla Dube utshelele bezindaba ukuthi njengoba behlala endaweni yasemakhaya ziningi izinto odade obasala kuzo nabafisa abafundi bakhe bazazi, njengokusebenza kwezobuchwepheshe, ukudwebisa, ukubaculisa, ukubadansisa nezokuqopha amavidiyo ngezinye zezinto abazithakazelayo ukuzenza eklasini. Unhlalonhle umdwebo wakhe kumanje usuyilebula lezikibha zodato iDanasoli. Uthe lento yaqala bezidlalela kumnandi kanti usezophenduka isiloma. Akazange azitshele ukuthi kungase kuba nesasa selingaka. Babezijabulela nje bazidwebela bashutha zonke eklasini. Umangele uma seyihambe kangaka le video nabantu bekhombisa ukuyithanda, kusho unkosazane Dube. Ngaza ukuthi izona ezihamba phambili, ningakhohlwa ukusubscribe nokulike bese nangilandela ku Facebook @weNdoni. Nibe nosuku lumnandi, nithanda kakhulu. How?